Sabengela bazalwane egameni likaJesu Kristu umfundisi Sibiyelo umntwana uNkulunkulu sindisiwe. This is part 3 insuku zika Noah zichaziwe egameni likaJesu Kristu. Sabonga kakhulu labo asijoinayo, sibingelele futhi sibonge labo abazivumela ukuthi sebenzisa ama platform abo ukuposta ama video. Sabonga kakhulu bafowethu kuma group nje aka Facebook la sivumela ukuthi siposte entshumayelo zezwi kaNkulunkulu lihlaziyiwe ngendlela right. Amen. Asisho ukuthi ke sazi konke uNkulunkulu sasiza nathi sisakhula egameni likaJesu. Amen. So this is part 3. Ngicela ukuthi 22 kuqale part 1 unyuke naye indaba uzofika ku part 3. Amen. Kuzobe usuba nokuqonda okuphelele ngensuku zika Noah. Alright. Bese sichazileke izinto ke part 2 eza introduce ama fallen angels. Okay, the watchers. Okay. Alright. So siyaqhubeka lapho ke sime khona ke. So bese sesifocus manje kulento le lokhu ukulimala kofuzo ukungcolisa kwembewu. So into enza ukuthi uNkulunkulu agcine asenzusa umcolo emhlabeni lento sibiza ngeNoah's flood is because kwangcoliswa bese kulobungozi ukuthi inyama yonke izongcola, imbewu yomuntu ufuzo lomuntu njengoba uNkulunkulu kade emdale ngayo bisizongcoliswa ngokuthi umuntu bese ku mhlambe angenze kanje la. Let me do this khona ngizokwazi ukuthi imicabango yami iflow kahle, yabo. Okay, so ama ingelosi lezi asiwabiza ngama watchers. Okay, right, ihamba kanjani indaba? Right. Okay, so afundisa abantu ukuthi ufuzo luhlanganisa kanjani, genetics manipulation, genetic splicing, nani. Okay, so sasho ukuthi bakuhlanganisa ufuzo lembuzi nofuzo lomuntu, kuhlanganisa ufuzo lehashi nomuntu, kuhlanganisa ufuzo lo fish nomuntu, ufuzo lenyoni nomuntu, kuhlanganisa ufuzo lenkomo nofuzo lembuzi, kuhlanganisa ufuzo yonke into bingahlangana nje bihlanganiswa. Okay, so this was what this was ucansi olungcolile, so forbidden sex, ucansi olungavunyelwe. Okay, lokho kuhlanganisa bekwenzeka ngendlela ama scientists angakwenza ngayo namhlanje. It was one of the ways it was done. It was also done sexually. Okay, it was also done sexually. Mhlawumbe ngizosofika sexually. So bekuhlanganisa ufuzo ngokwe technology, because the watchers had bebenale technology le, they were able to basebenzisa technology ukwenza lezi zinto lezi. Okay, bese lelilwane lezi ke ngizothi isilwane ngoba kusayena umuntu ophelele loya isilwane whereby umuntu uthola ukuthi unomzimba wehashi bese ikhanda lomuntu, uthola ukuthi unomzimba wefish bese ikhanda lomuntu, umuntu wesilisa nomuntu wesimama. Okay, so this was now ama creatures a demonic adaliwe asekhona emhlabeni and angadalwa nguNkulunkulu. Okay, ahlanganiswe ufuzo yiwezinto engamele ngabe ziyahlangana. So njengamanje what do we have? Let's just try and sithole isithombe siphelele. So njengamanje we have amadodana kaNkulunkulu elala nani namadodakazi abantu, and we have a product being iqhwaga. Okay, which is the Nephilim. Ama Nephilim makhulu made ngendlela esimanga. Now so this lezinto lezi ama Nephilim akona abantu abaphelele, abantu ufuzo lingelosi ethatha isimo somuntu sichaze part 1, and then nomuntu. So umuntu esimama uzwale lento le ekholiba isiqhwaga, idla kwasana, idla ilwane, mhlawumbe iyodwa idla inkomo ephelele, idla umuntu futhi ngoba ngendlela one of the reasons besekunekho emhlabeni lama Nephilim la lezi iqhwaga lezi liBhayibheli wabiza ama men of renown ile iqhwaga lezi then but elinye igama Nephilim. Okay, bebedla ikwasana, badla ilwane zaphela, baqala manje badla abantu, zagcina sezidlana zodwa. Okay, they be destroyer lento ngendlela yesimanga. Okay, so right, also
maybe this is a point to mention. Uma lento inomoya, but umoya wayo akona umoya lo waphefumulela uNkulunkulu enkatini yase-Edeni. So uma ifa lento ekuthiwa ifilimu lesiqhaga sifa ithini indaba uyaphi umoya walento. Now so you understand ukuthi amademoni masithi amademoni asuka pha amademoni masithi idemoni. So kukhona ama-fallen angels ingelosi eziwile bese kukhona amademoni. There's a difference between idemoni nengelosi ewile. Okay, khona ingelosi eziwile ezahlubuka uNkulunkulu, fallen angels. Okay, Satan is one of them. Nalezi zinye lezahlubuka kuGenesis chapter 6 bekuhlubuka kwesibili ke lokho, the second rebellion. All right, and then there's umoya waliqhwaga lezi esabulawa yini, the flood of Noah. Okay, the flood of Noah. Then ke lo moya leyo kubungakwazi awukwazi awubelong uNkulunkulu ngoba usuka ngoNkulunkulu. Okay, so amademoni lawo. All right, okay. IBhayibheli now reveals ukuthi ke one of the things uNkulunkulu azenza lengelosi lezi ezahluka uNkulunkulu, the second rebellion, zavalele. Ufuna incwadi kaPetro, uPetro I think kwesibili ngikhumbula kahle, uyakuveza ukuthi ingelosi lezi zavalelwa kumkhawulo nani angifuni ungena kakhulu ngalapho, but zavalelwe lezi ingelosi lezo. But amademoni aleliqhwaga asikhona la emhlabeni and I operate amademoni amademoni so until lesiqhaga siza lo muntu wesimama. So sinomzimba, sinomphefumulo, and then sinomoya. But umoya lo akuwona umoya lo womuntu lo waphefumulela umoya enkadeni, because lento le akuhlanga kuze ibe khona uNkulunkulu bengeke khulele umoya wakhe the human spirit phezu kwalento le ngoba ihlanganisa ufuzo lwengelosi nomuntu. So that's where demons come from. That is the origin of demons. Okay, so lama demon la santanta la. Okay, so kunalokho, then lama fallen angels afundisa abantu ukuhlanganisa ufuzo. So ukuhlanganisa kofuzo bekuhlanganisa ngokwe technology whereby kuthatha ufuzo lesilwane nofuzo lomuntu njengoba kungenzeka namhlanje. Kuthatha bese kuyahlanganiswa kubekwe lapha ya efridgini noma ku-incubator, temperature thize, isikhathi esithize, ngendlela ethize, bese kuzalwa isilwane leso nomuntu lowo, lento ehlanganisiwe depending ukuthi uhlanganise ilwane enjani. Then ke there was ke ukuhlanganisa ngofuzo ngokocansi. Uma ufunda iBhayibheli lakho, ufunda ama-verse like Leviticus chapter 18, uNkulunkulu achaza ucansi oluyisinengiso, ucansi olungcolile ukuthi lini. uNkulunkulu uchaza ngokulala kocansi, uchaza ucansi ngokulala kweyihlobo, uthi ungalala nesihlobo sakho, indodakazi ingalali nendodana, ubaba angalali nendodakazi. So le ibizwa nge-incest. Athi ungalali nesilwane, le ibizwa nge-bestiality, ulala nesilwane. Achaze uthi ungalali ngobulili obodwa, ibizwa ngani le homosexuality. Bese ke khona lokhu ke so incest ukulala nesihlobo, bestiality ukulala nesilwane, homosexuality ukulala nomuntu ubulili obodwa, and then ukulala neingane, pedophilia, and then ukulala nibaningi indoda eyodwa lana nabantu somababili ngesikhathi esisodwa, ibizwa ngani, that is called an abazothi it's actually an orgy. Okay, it's actually an orgy. IBhayibheli forbids all of these sexual acts, ibizwa ngocansi ongcolile. Futhi ama-fornication, all these are forms of fornication, but ke ayahluka and angcolile. Nalena nje ukulala ungashadanga i-fornication nale, that is a form of ucansi ongcolile, fornication. And obviously ngasali adultery phela, ukulala ushadile ulala nomuntu ongashadanga naye, ushadile ulala umuntu ongashadanga naye, is what is adultery. Okay, adultery ukulala maba ushadanga ulala nomuntu ongashadanga naye, fornication. Ushadile ulala nomuntu ongashadanga naye, awushadanga okay. Fornication ngibeka nje, awushadanga uyalala. Fornication awena ushadanga uyalala. Awushadanga uyalala, sibe kanjalo. Fornication ushadile ulala nomuntu ongashadanga naye, adultery. Ulala nesihlobo sakho, incest. Ulala nesilwane, bestiality. Ulala nomuntu obulili owodwa, homosexuality. Ulala nengane encane, pedophilia. Okay, ulala nabantu abaningi ngesikhathi esisodwa, amadoda amabili nomuntu oyedwa, amadoda amabili nomuntu oyedwa, orgy. Okay,
If it's more than 2, i-orgy leyo. Abanye azothi u-threesome or foursome, i-orgy. It's an orgy. Konke lokhu ucansi ongcolile. Now lolu cansi lolu uNkulunkulu uyalikhuza Leviticus chapter 18 uthi lingenziwa. Because why? It was one of the ways of ukhonza amademoni. Obhali bekhonziwa ngocansi ongcolile, ngocansi ushintshane amakhosikazi. If you ever studied into kaBhali, please do study into kaBhali. Ibhali basically is sexual worship to a demon. Okay? Ubhali, modern day Bhalism is a pornography. Yonke into ebona kenzeka pornography. If you've ever been addicted to pornography, this is Bhali. Pornography is Bhali worship, modern day Bhali worship. Okay? Yonke into enziwa lapha, it is Bhali worship. Okay? Because it promotes yonke lento le, all of these things in the name of fantasy, in the name of satisfaction of pleasure. Kodwa uNkulunkulu ubiza lonke lelo cansi uthi lingcolile. Okay? Uthi uNkulunkulu linjani? Lungcolile. Okay? So enye into ke lena ke ebenza ukuthi ufuzo lomuntu lithi ukuthi umuntu angcole ilolu cansi lolu. Lokuthi abantu balele kanje, abantu nokuthi balele kanje bafundiswa yini? Ilama fallen angels. Okay? iBhayibheli livezile ukuthi konke lokhu isinengiso kwaNkulunkulu. Ucansi kuphela uNkulunkulu alamukelayo, alifunayo, elimnikeza udumo. Because ucansi is worship, ukukhonza. Okay? Is ucansi phakathi umuntu wesimame nowesilisa abashadile. That's it. Umuntu wesimame nowesilisa abashadile 1-1. Nento esithembu i-out. Uma solanda from eqaleni kuze bese egcineni. Ungangitsheli ngoDavide, ungangitsheli noSolomon. Funda iBhayibheli lakho lokhu liqede. Fika kwaseFesu, fika kwaseKorinto, fika yonke indawo uzobona ukuthi i-out. Ngisho no stepmother, nokudlala no stepmother nako follow under lezi zinto lezi. Ufunda kwaseKorinto bokuqala chapter 5. Okay? So into ayenza ke khona into engizoyisho lana, ngazi abanye abantu ke izoba nzima ukuthi bayigwinye, but ke ngizoyiprove. So into ayenza ngesikhathi sika Noah ke abantu ke bese iningi labantu mhlawumbe abantu basanda emhlabeni ngenxa ukuthi khona ama fallen angels, bese khona nale iqhwaga ke nani. Into ayenzeka ke kwakwenzeka so lembewu so lolu cansi lo lento yokumixa ufuzo, nalento yalolu cansi iyenze njani? Ingcolise imbewu yomuntu, imbewu yomuntu. So the seed offspring, abantwana, imbewu yomuntu ibisinjani? Corrupted, isingcolile. Okay? Defiled. Okay? Whereby umuntu akusayena umuntu ophelele. Now yini inkinga ngalokho? Ukukhumbula uNkulunkulu udala abantu abaphelele. NoJesu mazofika emhlabeni kumele azofela abantu abaphelele. Akwazi ukufela abantu abe half umuntu, half imbuzi, half umuntu, half inkomo. Lento yofish lento le is serious bazalwane. It's serious because you have to understand this if you understand insuku zika Noah. So uNkulunkulu manje ke ebona ukuthi umhlaba manje indalo yakhe, his creation, indlela ayidele ngayo, abantu ngizothi 99.9% wabantu besebengcolile emhlabeni, bebengcolile ngenxa yalento le. Bangcolile ngokuthi manje noma kuthiwa wena ubaba wakho noma ubaba wakho ulale nembuzi, ufuzo lembuzi likhona kubaba, ubaba bese walala baphinde walala noma wakho, kwabese kwazala wena usayena umuntu ophelele wena, ngoba manje before ufika kwabe kwalana nembuzi, lembuzi kulale nayo isicorrupta ufuzo lukababa, ubaba akasena umuntu ophelele. So by the time baba enza wena usiyi product yomuntu ebengaphelele, ebenofuzo lembuzi, then ke usiyabona ukuthi lento nezinye izinto zokukhubazeka zivelaphi kancane. Mo start to study these things usiyabona ukuthi ezinye izinto zivela kanjani, yabo. Angisho ukuthi konke ke kukhubazeka kuvela lapho ke, but ke there is something khona la. Okay, angifuna ukungena lapho ke abanzo zeningilwisi. All right, so cishe yonke inyama. Maybe let's carry on now. Angivule ama-verse la. Asiyebela pa Genesis chapter 6. Genesis chapter 6.
verse 11 or 12, okay? Verse 11 or 12. Verse 11 or 12 uthi umhlaba wase onakele kakhulu phambi kukaNkulunkulu ugcwele ubudlova. Ngesingisi the earth was filled with violence. Violence yani ile qhaga lezi zidla abantu, zibulala abantu, zidlilwane zibulalana zodwa yabo bekunodlame nje. Okay, uNkulunkulu wabona ukuthi umhlaba wonke wonakele. True, ngokuba bonke abantu beziphethe kabi emhlabeni. Okay, lithi iBhayibheli verse 12, God observed all this corruption in the world, for everyone on earth was corrupt. Le corruption lena ayikhulumi corruption ke lenzeka eParliament enziwa usimapolitiki, khuluma ngecorruption yofuzo. Okay, because yona into leyenza ukuthi uNkulunkulu abhubhiseke. Yeka ikhali, yeka oma cosmetics, yeka ukuthakatha, yeka ink, yeka impande nemithi, astrology, yeka konke lokhu kunye, ama-abortion. Into eyenza ukuthi uNkulunkulu agcine ebhubhisa umhlaba because inyama ibisingcolile. Ukugcona kwenyama yini? It's where yonke inyama ibikhona emhlabeni ibisinofuzo olungcolile. Ngamanye amagama bekusanabantu ufuzo lwabo oluhlangene nofuzo lwesilwane, lihlangene nofuzo lwesilwane. Umuntu ufuzo lwakhe lihlangene nofuzo lembuzi, lihlangene nofuzo lefish, lihlangene nofuzo lenyoni, ngenxa ukuthi lento yentroduce ama-watchers. Yabo, uthola umuntu manje, umuntu osefuna ukundisa, yabona ukuthi manje hayibo ngingakwazi ukuthi ngidise. Yabo, if I can mix, if ngathola mhlambe ufuzo lwenyoni elenza ukuthi inyoni ikhule impiko, ngiyayicela ke ngijove ngifake lento phakathi, bese umuntu afakwe, bese ke uqonda uthole yabona ekhule impiko, bese uyakwazi ukundisa. Yabo, and these things are there. Lento don't think uyibona kuma movies, it's just movies. Izinto lezi ezisusemandulo. Okay, kubantu abanalo ulwazi ngezinto lezi. Okay, so ikhona lento. So ngenxa lokho mayithi iBhayibheli abantu athi sibona uZulu 15 uthini, uthi uNkulunkulu wabona ukuthi umhlaba, mfuthu verse 12, Genesis chapter 6 verse 12, uNkulunkulu wabona ukuthi umhlaba wonke wonakele ngokuba inyama yonke yayonakalisile indlela yayo emhlabeni. So genetically umuntu wayengasena umuntu ophelele. Okay, the only people akade besaphelele bengakasebenza ucansi olungcolile, lingakaze ufuzo lwabo lihlanganise nofuzo lwayinye into ngaphandle komuntu odala uNkulunkulu is Noah, his wife, namadodakazi namadodana akhe amathathu, 1 2 3, namakhosikazi abo 1 2 3. So 1 2 3 4 5 6 7 8, the only 8 people abakade bebengakwenzi lokukhohlakana ukuthi balale ngokobuhlobo, balale nezilwane, bestiality, benze konke lo ucansi lolu olungcolile olufike nama-watchers, elifinale benze naloko ukuthi kuhlanganise ufuso ngokwe-technology, ngokwe-science, introduce ama-watchers. Ngamanye amagama kade beabantu abaphelele, 100% human, pure seed, imbewu ephelele. It was Noah, unkosikazi wakhe, nabafana bakhe abathathu, nabakhosikazi abo. That is why these are the only 8 people God abasindisa. Okay, right ke yaqala ke manje naku ngizobulala intshumayelo eyiningi ke, hayi ngoba ngifuna. Kodwa ke izwi kumele silihlaziye kahle ukuthi into ishumayeleka kamnandi, ukuthi iyenza isense mayishumayela, does not necessarily mean ukuthi lento le i-biblically correct. Okay, sesizwe ke abantu mabeshumayela ke athi hey ngenani emkhunjini kanjani nunje, njengoNoah ngesikhathi sakhe wathi abangena emkhunjini, abangena emkhunjini abantu bababiza. Hayi ngizokuphikisa, ngizothi never, impossible. Ngoba kuze kuthumela uzamcolo ozobhubhisa umhlaba wonke, kuthiwa le 8 le phela ezosinda, is because le 8 lena kuphela iyona ibingasinda, iyona ibingasindiswa. The others had to be destroyed. Kuze uNkulunkulu akwazi ukuvikela imbewu yomuntu esele, kuze akwazi ukupreserve imbewu yobantu abaphelele,
abanganayo corruption kuyifuzo lwabo kuma genes abo, okay, kuyimvelo yabo bekumele uNkulunkulu abhubhise labasebengcolile kanye nezilwane ezingcolile kanye neqhwaga ezaphuma as a product yokuhlanganisa ngokuhlangana amadodana kaNkulunkulu namadodakazi athathe lengene namadodana kaNkulunkulu lezinkolo esihlezi ayosikhiyela emgodini onganamkhawulo. Then wasindisa le 8 le. So Noah was not going around preaching ukuthi sindiswane kuzuza umcolo, there's a flood coming, ngenani ngena nawe indawo esekhona. Never. When you understand this, uyabona, he could not. Lithi Bible, he was a preacher of righteousness, but he preached irighteousness yakhe was based on ukuthi usa 100% human. So bekakwazi ukushumayela ukuthi abantu abanofuzo ngaphelela bangene emkhunjini akasayishumayela lento le, no bengakwazi ukushumayela. If you understand lento le ukuthi ihamba kanjani, bengakwazi. Mhlambe yebo singayishumayela phela abantu besindiswa, good, bazosindiswa phela. Yabo sithi umkhumbu uJesu bazosindiswa besindisiwe phela. But mase sibela ke manje eqondeni kweBhayibheli kwangempela, uNoah kodwa azange ayishumele leyo nto leyo. Angilwi ngomoya omuhle nje, ngomoya wokufunda nje nokufundisa. Hayi, uNoah azange ayishumele leyo nto leyo, azange ayishumele bazalwane, never. Was a preacher of righteousness. Into mhlambe bengayishumela ukuthi madodana ami, inkosikazi wami zigcineni nimsulwa pure. Bengashumela lokho kuNoah wakhe, aqhubeka kumkhumbiki. Yabo lento umkhumbi bembukela nje mhlambe bangakwazi ukwenza, banganesina ukuthi wenzani. Mhlambe asho ukuthi wakhelani no kuzuza umcolo. Even if bebafuna ukungena bebengeke uNkulunkulu avumele ukuthi bangene, ngoba uNkulunkulu becontrol umnyango phela. Now you even understand why uNkulunkulu wagcina okay. So uNoah beyinsali, angibe kanjani mhlambe nizongiswa ke manje. Ngisho nesayilwaneni, inlwane zonke besengcolile, nezilwane uNkulunkulu wayigcinela insali elwaneni. Now you understand why uNkulunkulu only took 2 of each kind. Now you understand why uNkulunkulu only took 2, because wathatha insali elwaneni. Because unakhona kwasekubhedile, yonke imvelo indalo yasebhedile impela. Okay, so you have to understand that. You have to understand that, Pastor Man. All right. Then ke enye into ke. Okay. So please understand indaba kaNoah. All right. Then let's look at something la. Khona into uJesu ayishoyo la. Okay, to prove this point. Khona into uJesu ayishoyo la. Let's go to because lento ensuku zaNoah ibaleke ngokuthi khona statement uJesu senzayo uJesu lapha kuMateyu 24. Esenza ukuthi sibhekise kahle ngensuku zikaNoah. Okay. Siphinde sibhekise kahle. Ngakho kubalekile ukuthi usa understand insuku zikaNoah. Unfortunately, angazi mangithi fortunately noma unfortunately, ulwazi oluningi uzothola ebhukwini kaEnoch ngeinsuku zikaNoah. Uzothola kuEnoch uphinde uthole I think nakuJesha uyathinta nakhona uJesha noJubilees. Khona nama lenye ibhuku bathi Book of the Giants nakhona liyachaza kabanzi ke. Again, I emphasize umufunde lamabhuku ungawathatha njengezwi kaNkulunkulu, wafunde bese uwahlaziya through izwi kaNkulunkulu. Lokho izwi kaNkulunkulu lekumbulele lo uthathe lokho ungaphikisana nezwi kaNkulunkulu. Akulona lamabhuku akona izwi kaNkulunkulu. They were written, they are books ukuthi befunda amaJuda bawazi umlando wakhona, because you hear them quote. Sometimes ukhona izinto eshiya iBhayibheli ukuthi kubhale kuphi lokho. Lash Bible is not written in the book of Jesha. How? uJesha yiliphi ibhuku lelo bese uyaqala lifuna ibhuku lika Jesha. So but ngicela uma ufunda amabhuku la ungagcina uphuma uyibheka le ukuthi iBhayibheli akulona izwi kaNkulunkulu. iBhayibheli aliphelele nani ugcina usushumela into engekho, ugcina usuphumile evangelini. Okay, lamabhuku lawa ayingozi mangabe awunasisekelo esiqinile ezwini kaNkulunkulu ukuthi ungayiBhayibheli ungakaliqondi kwalona nje bese ufuna ukufunda izinto ezi-extra biblical, ngoba uzogcina ungena enkingeni. Okay, so Matthew 24 verse 37 sendaba verse 37, Matthew 24 verse 37. Matthew 24 verse 37 lalela. Othi ke ngokuba
njengasemihleni kaNoah. So uthi Jesu ngoba njengasemihleni kaNoah. So imihleni kaNoah ibalekile. Lento esikhuluma ngayo ibalekile because uJesu wayithi uthi kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Njengokuba njengasemihleni kaNoah kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Okay, ukhuluma ngayo uthi ubuya kwakhe uyobuya athole izwe libe ngendlela lalingayo njengasemihleni kaNoah. Njengasezinsukwini lezo ezandulela uzamcolo babehla, okay, babehla 1 eating, bephuza. So it was pleasure, kudla, food pleasure, sexual pleasure, everything. Ngishilo ukuthi ucansela lenzeka lapho ukuphinga, ukufeba, ukuthi ukufeba kokubili lokho vele. Then ukulala nehlobo, incest, adultery, fornication, incest, ukulala nelwane, bestiality, homosexuality, pedophilia, ukulala nohlobo, homosexuality nayas, orgies. Angazi usunakile ukuthi uthi bebehla bephuza, okay? So bukunjalo bebhiyozo. Uyabona into enze ngesikhathi sethu kuyajatshula kuyabhiyozo. Not that ukujatshula ukujabula ku wrong, but it's beyond indlela ebelabe kwenzeka ngayo, yabo. So kuyimpilo yabantu nje ukubhiyoza abone indaba noNkulunkulu, yabo. Lithi iBhayibheli ngithi uzogcina ufuna incwadi kaTimotheo ithi abantu bathanda ubumnandi. They'll be lovers of pleasure more than lovers of God. Abantu bathanda ubumnandi, okay? So we're going back to insuku zikaNoah, sexual pleasure, food pleasure, yonke into nje eyichilo phambi koNkulunkulu, okay? Nezinto ezingazona ichilo but ngoba zenziwa in extreme ngehaba, okay? So kwaze, okay, bephuza begana, okay, njengazezinsukwini verse 38, Matthew 24 verse 38, njengasezinsukwini lezo ezandulela uzamcolo, before uzamcolo uthunyelwa. So into enzo ukuthi babhubhiswe is not ukuthi bephuza ke bebehle bephuza ukudla kodwa uNkulunkulu kumele sidla ngithi, but ukudla kwazi kube isithixo, but uNkulunkulu angeza ukudla kakhulu futhi kuyisona gluttony. iBhayibheli bese ngegluttony ukudla kakhulu. Babehla bephuza beganwa, okay, beganwa bendiswa lokugana, okay, beganwa bendiswa, all right. Kwaze kwafika usuku uNoah angene ngalo emkhunjini, uNoah engene ngalo emkhunjini. Abazanga kwaze kwafika uzamcolo wabakhukhula bonke. Kuyakuba njalo ngokufika kwendodana yomuntu, okay. Lithi beganwa bendiswa, right? Ubambile lapha ngithi uthi uthini? Uthi uJesu bebeganwa bendiswa, okay. So beganwa ukhuluma ukugana uJesu. Now, okay, all right, ase kuTimotheo uqala, chapter 4 verse asiqala pha ku verse 1. Kahle ngifuna verse 4 but siqala verse 1 nankinga. Ngifuna verse 3 kahle but siqala verse 1 nankinga. Timotheo uqala chapter 4 verse 1. Manje umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngesikhathi sokugcina. So sakhuluma ngesikhathi sokugcina la ngensuku zikaNoah. Still talking about the same time. Lento ayisho Paul ikhathi sokugcina, it's the same thing akhuluma ngayo uJesu insuku zikaNoah. Zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni, okay? So akubona kwenzeka lokho banake imimoya edukisayo nezimfundiso zamademoni. Now iyahlekisa le mfundiso zamademoni because umuntu ongakhulela ukuthi uNkulunkulu usaphulukisa ukuthi ilimi sakhona, uzothi lo fundisa ngeyilimi nokuthi uNkulunkulu usaphilisa, usaphulukisa, usalapha uNkulunkulu, uzothi ufundisa imfundiso zamademoni. Mina ngithi uma amelana lokho naye ufundisa imfundiso zamademoni, athi lona awukwazi, omunye athi awukwazi ukufundisa awukwazi ukusindisa usahamba emhlabeni, athi labafishimela insindiso bashimela imfundiso zamademoni, bafishimela ukudukiswa. So lento yokudukiswa kulula ukuthi umuntu uyadukisa utshele ukuthi uphethe into right, kanti yazi you must really make sure ukuthi uphethe into right before uthi lo munye umuntu uyadukisa, yabo. Yes, khona izinto esazi ukuthi ayikho verse kadukisa, but khona omunye umuntu ayilona. And futhi ukudukisa kukhona endlini kaNkulunkulu, bese khona abadukisa baphakathi endlini kaNkulunkulu, khona abadukisa abangaphandle. Khona abanye abadukisa ngoba abanikeza iqiniso eliphelele, they withhold information. So
abanye baba nehaba ngeqiniso nalokho sasekonke lokho kuseyinhlobo yokudukisa. Okay, so ukudukisa is an exaggeration or an extreme of iqiniso elithize. Ngayosodukisa sekufaka abantu kulento sibiza ngebondage babe yigqila. Okay, bafake ijokwe. Okay, bese khona ukuthi abantu abatshela iqiniso eliphelele banikeza lokho kwanele nje ukuthi kuze bakwazi ukuthi balawulwe, yabo, baya control, manipulator. That is also ukudukisa. Okay, bese khona abadukisi bangaphandle bathi iBhayibheli alikho, uNkulunkulu akekho, in khona ukudukisa ngaphakathi nje uNkulunkulu nama denomination amaningi ngoba imfundiso zihlukile. Khona abanye umunye mhlambe okhonza ibandla elithize la kuthiwa izipho zikamoya azisekho, bese kuthiwa laba abathi izipho zamoya zikhona lokusebenza kwamoya ongcwele kubona babona bakhuluma ngelimi bebeka amademon konke lokho, yabo. So ilento ukuthi uthi umuntu uyadukisa, you must really make sure you're standing in the right position and izwa uNkulunkulu uhlaziye kahle, but angikho lapho namhlanje. Okay, bana imimoya edukisayo izimfundiso zamademon. Verse 2, 1 Timothy chapter 1 verse 2, ngenxa yombumbulu babaqamba imanga abashise uphawu unembeza wabo. Verse 3, benqabela ukugana. Okay, bethi okay akuzile ukudla kwadala uNkulunkulu. Okay, ngifuna lo verse 3 lengxenye yokuqala, benqabela ukugana. uJesu kuMateyu chapter 24 verse 37 to 38 uthi bebegana bendiswa, marrying and giving in marriage, usho njalo uJesu, marrying and giving in marriage, usho njalo. Okay, insuku zikaNoah, insuku zokugcina, which is the last days. uPawulu uthi babe benqabela ukugana. Okay, now uma ungakwazi ukuhlanganisa lezi zowu2, uJesu uthi bazobe beganwa bendiswa, uthi uPawulu bazobe benqatshela ukugana. Now ungahlangana neSulumane noma umuntu ongalifuna iBhayibheli noma iBhayibheli aliqondakala, iBhayibheli aphikisana, uzothi na amavesi amabili aphikisana la. uJesu uthe bazobe beganwa bendiswa, kodwa uPawuli naye onomoya kaNkulunkulu lo Jesu benawo utheke kodwa yena bazobe benqabela ukugana. So bayaphikisana, ingakho iBhayibheli aphikisana, likho iBhayibheli naba balona uthi kuzobe kuganwa, lona uzothi bazobe benqabela ukugana. So yikuphi? Very simple, very very simple. Ayikho into ephikisanayo la kokuqala, iBhayibheli aliphikisani. If ukwazi ukuhlaziya kahle hayi mabe uzohlonipha umongo, hayi aliphikisani iBhayibheli. Very simple. Okay, let's explain. All right. Ukunqaba lokugana kuzobe kunqatshwa ilokho uNkulunkulu akuphasisa ekuqaleni ukuthi ke umshado makube phakathi komuntu wesilisa oyedwa nomuntu wesifazane oyedwa.